Njengoba zizovulwa ngoLwesibili izikole, abanye abafundi bakulesi sikole bamanqika ngokubuyela esikoleni. Okwenzekile kubathikamezile abafundi njengoba bengasakhululekile nangokugqoka umfaniswano wesikole. Abantwana ngoku bathi njengoba zawuvula izikolo ibe bazayinxiba kanjani iuniform yabo because it seems as if they have been labeled with this incident of rape. As the parents sit, umthetho mawuthatha indawo yawo. Siworried singabazali because abantwana bethu ba-traumatized yiyo yonke lento. Nathi singabazali si-traumatized. And kukhona ke nabafundi netishala ezingabe zikhona ezititsha abantwana. Wonke umuntu ulimele ilento. Umnyango wezemfundo esifundazweni ushaye ingwijikhwebu ngesinqumo sawo sokuvala ukusebenza kwalesi sikole. Abazali babafundi bathi noma isikole sesivuliwe kodwa bakhathazekile ngokuphepha nekusasa lezingane zabo. Kuke kwavalwa isikolo kwathiwa sideregistiwe. Everyone was concerned ngalento. Sibhlungu abantwana besibuza botata bethu bazali sizawuyaphi. Sithi nathi sisezawuva urhulumente uba uyasivula nesikolo. Urhulumente uphinde wasi-re-register isikolo. Kodwa ke ngoku asikho sure into yoba ngoba akazange asiconsulte ezabazali. Asikho sure into yoba kusasa okanye ngoLwesithathu angaphinda athi uyasideregister isikolo. NgoLwesihlanu olwedlule, ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uthe imiphumela yolibofuzo etholakalile ibonise ukuthi akekho umuntu owadlwengula ucwecwe. Izinhlangano zomphakathi zishaya amakhala ngalemphumela. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi bazokwenza isiqiniseko sokuthi uthishanhloko wesikole uyaboshwa. Even that principal who is being handled differently compared to other suspects, the principal that raped Cwecwe must know that we are coming for him, we are going to arrest him. uMalema ukholwa ukuthi akusikho okokuqala uthishanhloko wesikole osolekayo ekwenzile lokhu asolwa ngakho. Ucele ukuthi bonke asebake baba izisulu zokudlwengulwa ngolothishanhloko bezenganeno. uMalema ubekhuluma namalungu eqembu lakhe eSophia Town neGoli.